Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel sicela ushaye subscribe ube nesiqiniseko sokuthi bonke ohleli nabo bayasilandela kuleli page ukuze nabo bezoba nolwazi ngamaphupho. Ziyatholakala-ke manje izincwadi zamaphupho 400 rand. Siyakwazi sikuposele ikhona insepho-blonge yasiza ey'ntweni ey'ningi njengokugeza idlozi, ukuvula inhlanhla, ukuvula okuvaliwe, uqeda amaphupho amabi, ukucacisa amaphupho. Namhlanje bengithanda sikhulume-ke ngokuphupha ugqoke iwashi. Iwashi ngicabanga sonke siyalazi, ilokhu nje okufakwa la esandleni okunesikhathi iwashi. Uma-ke unephupho noma ngabe iliphi uyakwazi ukusibuza kwi-comment okanye uthathe inombolo yethu sikwazi ukuthi-ke usi-WhatsApp-e. Siyatholakala ku-WhatsApp, uyakwazi ukusibuza. Ukuphupha ugqoke iwashi, ngabe kusuke kubika ukuthini? Uma ukuthi wena ephusheni ugqoke ini? Iwashi. Lelo phupho-ke lisuke liyisibonakaliso ukuthi kungenzeka ukuthi idlozi lakho noma ngithi abadala babike ukuthi kunosiko wena okumele uwenzele lona. Usiko lani lokufaka isiphandla. Uyayizwa leyo nto? Kushuthi kunosiko okumele wenzele lona lokufakwa isiphandla. Okuzomele ukwenze engingakusho ukuthi uvakashele abantu ababonayo uyobuzisisa ukuthi kumele ngenze njani? Kungani ngiphupha leli phupho? Kumele ngenze njani? Uzobe ususizakala-ke wena lapho bekutshela ukuthi yenza u-1 no-2 no-3. Uma unombuzo sicela uyobuza kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikuphendule. Ungathatha inamba yethu usibhalele lapha ku-WhatsApp, usibhalele ku-Facebook, usibhalele ku-TikTok. Sizokwazi ukuthi sikusize. Nisale kahle.